Mfowethu, nangu udokotela Mbumbulu lo omunye esithumeni sakho, ingane ekuhlaza cwe i2K leli elibanjwe esibhedlela lokuliphithizela lishayisana izifuba nabanye odokotela. Ngiyacabanga ukuthi bulokhu uyibuka noma bulokhu ulibona lolu daba lokhu lutrenda uyibuza ukuthi kwenzakalani. Apparently noma allegedly udokotela lo Mbumbulu usolwa ngokuthi ubelapha nje esibhedlela ngoba eyoqedela omunye wesilisa obekade elwe nomfowabo. Kuthiwa lo wesilisa ubekade lele esibhedlela nje ngoba nakhu eshawe umfowabo kadokotela Mbumbulu. Umfowabo wabeke semthuma ethi awuhambe esibhedlela uyongenzela lo msebenzi wokuqedela loya muntu allegedly. Kodwa ake ulalele le video umuzwe echaza ngawakhe ngenkathi sebanjiwe. Ngiyabonga. Igama lami nguSisikelelo Mpopoyi. Angiyeni amahlelo kamhlongo. Yes. Igama lami nguSisikelelo Mpopoyi. Ngihlala eNgunjini. eTiger kaMthwana. Ubhuti wami uCharles Lindani Myeni usebenza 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 eShoprite njengoba ngichaza. Osho ukuthi uLindani njengoba sengichazile ukuthi washawa umuntu bese thaveni bephuza ngazi bephuze la kuphiki. Yes, bese thaveni bephuza. Okay. Owasekhuluma nami yabo cause mina ngangenza imissing KZN. Yes. Ngenza imissing. Wenza kuphunyaka. Ngizwa Kuphunyaka. Ngiqala ukuyenza 2021. Yeah. So uzayona namanje. Ngiva? Uyayenza namanje noma wayeka endleleni? Ngayeka just because ngigula nje bese ngichazela isizwe. Okay, ngaqhubeka. Ngayeka. Since bengazi ukuthi ngimuntu odlula nemedicine Sure. Okay, wasengicela ukuthi since beshayile wasengicela ukuthi kune patient ethiwa ediward phezulu abantu besilisa. Yeah. Okay, ngambuza ukuthi like ngiyokwenzani nakhona yabo because azi ukuthi ngayenza into emedicine ngiyakwazi ukuthi ubone like ubheke iphepha lomuntu ukuthi okay right uzodischargewa nini ngasikhatsini. You understand? Njengoba ngichazile ukuthi ibingekho into engiyiphethe biwumuthi nani. Mina ngifika khona sebekhona futhi lapha ufike wangibona naye. Into engifike ngayenza mina ngifike ngabheka lo cause ngingabheki because bethe uzongitshela ukuthi umuntu uyangitshela igama lomuntu. Uthe uba Uthe azumfuneko something lapho. Umfuneko isho isibongo. Umfuneko isibongo sami njengoba sesinako. Sizospheka. Yes, into phakathi emfuneko. Ngifike ngabheka ngabheka ifayili phela. Ubheka ukuthi kunani file? Yes, because bengiyazi into engizoyenza okay. Yini ebalekile ukuyidinga kwifile? Angizwa. Yini oyidinga kwifile? Into ebengidinga kwifile ukuthi like uzohlala isikhathi esingakanani uzodischargewa nini. Yes. Yeah. Yona into ebekade ngicelela ukuthi ngizoyenza le. Uba into engibonile kufile zami ngibona ukuthi uzodischargewa nini. Ifike ngalibheka ifile into ebengifocus kakhulu kuyo igama ukuthi ukulwa yini bekwenzakaleni impilo yasophelele engingayibheka mina. Yes. Then indaba yama-gloves iqhamuke kuphi? Ngithanda ngiphuma because umuntu ubone kubaluleka kwale-doctor samana ubone ngiphuma wasengicela ukuthi ngicela ama-gloves. No, ngicela ibhandishi njengoba esho uneso lapha ezasi unesinqasana echaza ukuthi khona udokotela ufikile lapha ezasi. Wazocela ama-gloves. Ngike ngabathatha ama-gloves ngafike ngasho ukuthi i-patient lizofika lithini khona udokotela ozomsiza khona nalo sisube lapha uyacela udokotela. Njengoba bengibuza usiswa HR ukuthi ngingacela kanjani mina udokotela ngibe ngudokotela mina. Yes. Okay, uniform uyithola kanjani yona? Uniform ngiyinizwa ngiyena
Yes. yena nomfana. Yeah. Wathi uthenge eThekwini angazi phi kuphi indawo. So wena uthunyiwe uzochecka i-date azophuma ngayo umuntu. Yes. Siyakwazi still ngemedicine sesingamsafunda. Okay. Yes, YouTube like ukuze ngiconfirme kahle njengoba ngichaza igama eli-right elilona because ngiyabona ukuthi because ngile future namisamncane because akusiza ukuthi ngihambe ngejele ukuthi ngikuyona. Into ezongisiza ukuthi ngikhulume iqiniso and ngiyasola ukuthi kanti like bengivumelana mina bengimsiza as ubhuti wami I didn't think ukuthi mhlawumbe lento izogcina izothi because umuntu ngibone bese ngizabe bese ngiyiphumela ngihamba bengingisabona bengiziphumela ngihamba ngendlela unemalini azange nginikeze imali kusiyamshini Uthembiseni. ngithenjiswe ntoni into engithembise yona cha into ashilo uthena khona azobenzela yona phela zange ayichaze ukuthi yini leyo kanjani. Bishop Francis wenzani? Uyabheka. Uyabheka. Usebheka. yabona ibhandishi leli babe umkinya ngalo No, ibhandisha lelinye iphesheni ebelisilonda la mpinzini ngahamba ifamily bag kho. Hayi kulungile. Yazi lezokwenzeka manje sizoya naye somlane. Uzokhuluma into ehlukile kuneyakho. Yes. Manje kwenzeka kanjalo kuzoba inkinga nje. ID ngezi sengibuza. Angiyena. Uzodlala Galway. Ngiyazi la igala. kuthiwa ubani igama Igama lami Mphophoyi Sikelele. Mphophoyisi Phophoyi. Mphophoyi Sikelele. Lwe. sikelelwe Yes. wasengonjini nzimkhulu Mzimkhulu. Into elakhe angisho ukuthi uzongikhulula ukwazi. Like izoba ufakazi ukuthi angiyena.